lento ikhuluma ngozimdollar be wrong, totally wrong. Ngiyakutshela nje mfowethu. Bheki Cele baba sawubona Ndosi Makhaya mfowethu, uyazi ukuthi mina nawe siwupanile isithi isikhathi. Akukho ongakuzamanga, akukho ongakuzamanga Ndosi, akukho ongakuzamanga, akukho ongakuzamanga Ndosi. Ngiboshiwe nje ngenxa yakho, ungihupha ngeze, kodwa sihlalele phansi njengamadoda sakhuluma. Inkinga ze-South Africa zikhona, zineyinkinga eziningi, sineyinkinga emphakathini, sinezigebengu eziningi zasemazweni angaphandle nezangaphakathi ekhaya eNingizimu Afrika. Makhaya sinenkinga eserious ezweni. Siyazi ukuthi amaphoyisa enza umsebenzi omuhle, futhi under wena nje you are a very powerful leader, wenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngale nje ukuthi ubukeka kanjani, kodwa unawo lento yokuthi nje makuthiwa nawe ngishutha amaphoyisa ayisefikile. Hey akusake kusathi kwasha sefikile Ndosi, umbonile hayi sebekubona yebo. Kwangeke kuthatha ithoni yengeni ukuthi uphethe amaphoyisa, wakhethwa kahle impela, wakhethwa kahle wena Ndosi, yazazi izathu wakhethelwa zona yebo. Kodwa ke Ndosi ke nawe ke ngicabanga ukuthi you have been in a leadership position for quite some time. Mawubhethile sokutshena, mangabe uyenze kahle sokutshena futhi. Kodwa leyo izamayo yokuthi ucreate a fair society, it will never work. Never. Angakho sikhona. Sinukufa noma yinini, ngangena noma yini lapha kufaka ama gloves lezinto nama copperhead qamba manga ukuthi nami ngiyelo lapha nakuthiwa awuvela awu belingeke ikhulu, awu belingeke ikhulu, belingeke alivuma ukuwa nje, hayithiwa belilwa phulu bamanga emndenini wami. Hey wathi baba ongizalayo inkomo ebukhala iphele ekhaya. Yebo igebengu ekhona eNingizimu Afrika ziyabheda, asiyifuni ngayo yonke indlela. Heza amathenda, heza ngamaphoyisa ayikhona, heza ama contract, igebengu ezikhuthuzayo, ibambe imoto zemali ziningi igebengu. But Ndosi, you are doing an excellent job ukwazi ukuphula lezo zinto. But as a leader, lento ikhuluma ngozimdollar be wrong, totally wrong. Ngiyakutshela nje mfowethu, uzimiphi wakwabiyela la ukhuluma khona ngokuthi empini usalo salayo ubhlungu lokho wonke umuntu unemndeni. Sigebengu singcotshwa ngishalaba kubo, nephoyisa futhi akufanele sale enkundleni livikele umphakathi. Leyo nto leyo into esikhalisa kakhulu kunathi sonke. Ibaluleke ngendlela esimanga ukuthi abantu abangabavikeli bethu bavikelwe yithina emphakathi, ngoba benza ukuthi silale busuku sazi ukuthi ingalo umthetho ikhona, sengangenele emzini yethu nezingane zethu nomkethu. Lokho asikwazi ukuhlonzana kancane ukubaleka kwamaphoyisa ngokwama levels awo, kodwa abangaphezulu komthetho, awuwona umthetho. Kuyenzeka Ndosi, uyalazi leqiniso ngikutshela lona ukuthi akhona amaphoyisa ezigebengu kade niwabopha amanye egoli lapha ekena edayisa ama license iminyaka ngeminyaka edayisela ngisho abantu abangasemazweni angaphandle, nawo abopha lawo maphoyisa. Amaphoyisa lawo afike ngamaphoyisa emphakathini kodwa bese bazigebengu ngithi amangaka amaphoyisa aseboshiwe lapha enza ubugebengu, enza ubuqili. So ke manje ke uma ngabe nineqiniso, uma niye endaweni esolakala njengalezi igameko sengizenzile ezi NIU cluster, the highest ranking police officers of South Africa, yini ungabe khona ama camera akhe, kube khona ama camera that will create an evidence ukuze society ingaphili kwi fear of unknown, because the fear of unknown is dangerous to the society, ngoba is between two things. Is either umphakathi uyazidela ukuthi okay siyabulawa avele sife sonke, noqeda yini umphakathi? The answer is no. Shama sosha yakwazi lokho, futhi ngeke bekwenze lokho. Kodwa makune evidence ukuthi cha impela ayikho sisibonile isigebengu lapha, lihlulwa yini ukuthi ngisho ibhamba abayiphethe zibe nama camera
ibhama abayiphethe ukuze kubonakala ukuthi amaphoyisa they went there to do justice, and the justice was attacked, and then they prevented the justice, they prevented the security cluster. So here is an evidence that can be revealed in the society. Anikwazi ukusimela bese nisifunza. You must address us with evidence so that we can have a bright future of this country. Hey, we're back there. Sanpi. Irong leyo nto. Uba angry emngcwabeni wephoyisa ukhulume weqise. Uze uzama ukushela no SABC ukuthi abaxoshisa uzimdollar. Irong leyo nto leyo. Irong leyo nto leyo. Uzimdollar kunezathu angayixoshelwa lapha kule nkulumo yakhe. Kodwa hayi ukuthi axoshwe ngoba kusho wena angayizenzeke leyo nto leyo. Ngokuyilalela kwami mina le nkulumo kaZimdollar iyodwa kuphela iphutha uzimdollar alenzile kule nkulumo. Ngikhuluma njengomuntu oyiformer broadcaster yakwa SABC. Mina uzimdollar nginendaba naye, uyazi naye. Uyawazi umlando wami nawe uzimdollar. Nokuthi kwenze ukuhamba kanjani, ukuhamba kuyele engikuchaza kuningi. Kodwa kubalekile nakho engikushoyo mina. Angikwazi ukuthi ngibe umuholi mina ngisebenzise history neenga bese ngidecide ngithi mina nakho sekuthina uzimdollar ngithi nibambe ngakho abamxosha nami ngaxoshwa akaze besho lutho. I can't do that. It means nami ngifake leader. It means I'm not in the right position as the president of the Bheki nation. Engimthandayo nengamthandi I must protect. Ziyakhala manje. Ngithi ke mina uzimdollar ngokulalela inkulumo yami. Inkulumo kaZimdollar iphutha belalo lilodwa lokuthatha iissue yasemndenini wakhe enzekile ethinta icluster yakho Bheki Cele bese uyoyiaddressa emsakazweni la sakazela khona umphakathi ukuba ubebeka umbono ngeissue ethinta umphakathi abekufanele kube umphakathi oshoyo ukuthi hey yazi umuzi okhuluma kanjena nje lento yake yenzeke emndenini wakhe enje. Angaze ayichatha ngikhuluma lezi ndaba nje ukuthi noma sechaza kanjalo manje it means usebenzise iplatform yeSABC ukufeza izinhloso zomndeni wakhe noma ngabe ubuhlungu noma ngabe ububi engani bonke lobuhlungu nobubi bomu abhekane nabo mawusuphambi kwamehlo abantu kwiplatform yokusebenza fanele ube professional futhi useve umphakathi ngoba okusho ukuthi wonke umsakazo uvumelekile ukuthatha inkinga zakhe zasemakhaya kubo abuyeze nazo la kwiplatform yeSABC, which is totally wrong. Yona wrong phela uzimdollar ngizwile ukuba laphana. That was a general comment, that was an excellent comment in a fearless presenter doing it. But ke uzimdollar phela ufanele kube nomzimdollar phakathi. Yakhala manje.